Mfundisi ngiyazi ukuthi ke ziningi izinto mhlawumbe zishayo singabantu kungenzeka ukuthi mhlawumbe sila emsakazweni abanye basibone as if bangcono bona mhlawumbe umunye athi makasilalela asho ukuthi you know what, I want my son to be like these guys, I want my kids to be like these guys. Kodwa kungani kanti izinto mhlawumbe otherwise ziyenzeke kumina? Uyabona into efana nale mfundisi, ngifuna sibheke in two folds le ndaba. Mfundisi ukhona umuntu othi kuyafana, mina I stopped praying like long time ago because I know ukuthi uNkulunkulu ufihla abantu abacebile. uNkulunkulu amahlazo wabantu abacebile akawavezi. uNkulunkulu usiza kakhulu laba abacebile. Kungani mhlawumbe athathe uma azikahle ukuthi ke mhlawumbe siyahlupheka la ekhaya? Kusho ukuthi uprotector laba abacebile. Thina mhlawumbe njengoba sihlwembu akanandaba nathi. Part yokuqala leyo mfundisi ngifuna sibheke right now we are in this media platform. Mfundisi ukhona izinto mhlawumbe sizenza eceleni eziba amahlazo kwabanye abantu. Mhlawumbe ngithi mangiyizwa ngendlela esuke iphume ngakhona ngithi not umfundisi ukungayo. Bese ke I try because of the relationship that I have with you. I try by all means ukuthi you know what, lokho sokwenzakalile angikuvala. Ngikuvala because senginale trust nale sengibuildile le relationship nomfundisi uBhungane or nakunoma ubani ngakwazi ukuthi ngivale lelo hlazo. Mfundisi ngifuna sibheke leyo nto leyo ukuthi we protect or abantu sibafihla ngoba kusuke kukhona okuthile ubudlelwane sinabo nanoma ukuthi mhlawumbe singabafihla kithi abantu ngoba vele umuntu akudingeki ukuthi amahlazo wakhe avele lobala nje. Mfundisi ngifuna sibheke ngaleyo ndlela leyo. Ya mfethu uyabona nje ake sibeke bese sikhulume ebunganeni singathi ingane ake sikhulume sibe ngathi amanye baba. Okay, sishaye nje njengomngane. Mfundisi ngiyacabanga ukuthi izokhula mayifika endlebeni yomlaleli. Okay, sikhulume ebunganeni. Okay, mayifika kumlaleli sofika ikhulu. Uyabona mfethu ake siqale nje ukuthi at one point la lithi khona ngabe uNkulunkulu uzwo abanjani umthandazo. Exactly. Umthandazo because ngibona ezinye ingane zi-right eyambhathe ingane akwenzeki. Nansi problem esenza ungakhali umuntu kanti awuzokulindela ukuthi akuvivile. What are you saying? Ungalingi ukhale kumuntu ongeke futhi ukwazi ukumelana nezivivinyo zakhe. Mfundisi Mfethu yonke impilo mfethu inezivivinyo. Okay, Yabo? Okay. UJobe mfethu wayethembekile uNkulunkulu wenzeni. Okay, Yabo? uzodla kakhulu mfundisi. Inengane eziyishumi mfethu zafa zonke. Yabo? Imfuyo yaphela yonke. Athembekile. Ethembekile. Mfundisi. Ethembekile. Okay. Yeah. So sometimes ake singami ngokuthi sithembekile kubantu. Okay. Kube yona into esigiya ngayo kubantu sithembekile. Yes. Phela ukuze sivele ukuthi sithembekile asivivinye phela. Hey. Ukuze kubaliseke lokuthembeka kwethu. Okay. Yabona umuntu athi bengithembekile kuyena ngenza yonke into kodwa still wangenzela umsangano still wangijithela. Kodwa bengithembekile. Hayi no mfethu. Yeah, but ukuthembeka konke kuyavivinywa. Okay. Yabo. Okay. Ungalingi uthembeke eNkulunkulu. Hayi Nkosi yami. Ungawa expect ivivinyo zakhe. Hayi Nkosi yami. Yabo uNkulunkulu kuze akubona uthembeke ngoba Okay. noma uthembeke noma. uNkulunkulu kunezinto afuna ukuzibona kumuntu ukuthi uthembeke ngoba ngiyaprovide. Mfundisi No uthembeke ngoba izingane zakho ngisise esikoleni. Okay. Uthembeke ngoba izingane zakho azidli unga, ezinye zidli unga. Okay. Ufuna ukubona uNkulunkulu ukuthi noma ngizifake ungeni Okay. uzothembeka yini. Mfundisi Sifakwe yimi njengoNkulunkulu. Okay. Futhi yimi futhi ozozikhipha if mengibone wena uthembeka. Hayi Nkosi. Uyabona lento kwethu. Uzodla kakhulu mfundisi. Sometimes kunama relationship ethi aphelile. Yes. Aqedwe yiyo lento. Ukuthi athi umuntu ngibe ne trust but yena wangathembeka. Hayi Nkosi yami. Kanti kufike lento yokuvivinya relationship yini. Iyahlolwa mfowethu. Abona isivivinyo bethi akuyona into oyifuna wena. Awukwazi uyekuthisha umthetho nasi isikuphe ngicela ungihlole ngaso. Kodwa kube uthisha okuhlola ngalento uyabo kunezinto abona uthisha bethu uke bethi afake bethi isikophu sento bethi ubona ukuthi angiyifuni lento. Okay. Ubona bethi lento bethi angithandi bethi and iyangihlula lento ashaye lo mbuso. Mawuhlolwa bethi awuhlolwa ngezinto ozithandayo zonke. Okay. Ngaba kuyona ke i-test leyo. Yonke bethi i-test bethi ehlolwa ngayo. Ilezi zinto esingazifuni. Yonke i-test impethu
ehlolwa ngayo lento esingayifuni. Kuma relationship abanye batestwa ngani? Batestwa ngenzondo, batestwe nge-anger, batestwe mfethu ngezimpi, batestwe ngemjolo. Hayi Nkosi yami. You four izinto ezitesta ama relationship. Understand that? You know what bethu ukuthi ake sibuyele kule point kafishane ukuze sikwazi ukuqhubeka kahle. Uyabona bethu kunalento yokuthi uNkulunkulu uvikela abanjani. Mfundisi usebathestile mfundisi. Wabatesta, but laba batesting kungenzeka bayaphela endleleni. What are you saying? Uvikela abanjani? Ngabe uvikela aba right o rich abe rich kakhulu, o rich amfihle emahlazweni akhe, kodwa lo ngekho rich okuwa ambule emahlazweni akhe. Ake sibuke abantu abawu2 bethe eBhayibhelini. Asibabheke mfundisi. Asibuke abantu abawu2. Kunale ndoda ekuthiwa uSolomon, yayi rich mfethu. Kodwa uSolomon sibona uNkulunkulu emfihla mpethe ebufebeni bakhe, emfihle emahlazweni akhe. Uyabona ukuthi izancinza zakhe lezi eziningi mfethu emakhwapheni babengawuqeda lo mnotho awuphiwe uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu bethu kwamphoqa ukuthi bethu amvikele ukuthi ahlale rich njalo. Ngenxa ukuthi wakhuluma izwi lakhe wathi akekho yoba rich okudlula yena. Uyabona uNkulunkulu kuyenzeka abantu aba rich bethu abafihle ngenxa yento ayikhuluma mhla eba provide. Kuyenzeka mfethu uNkulunkulu bethu angifihle mfethu noma sengibheka ngenxa yento ayikhuluma ngami, ngenxa yezinto azikhuluma ngoHadebe angiprotect mfethu angifihle mfethu noma sengonakele but angifihle mfethu uNkulunkulu. Yes mfethu. You know what bethu ukuthi mangabe ufihliwe bukuhana mfethu uwana wayehlupheka. uSolomon rich mfethu. Umehluko phakathi kwalabantu bobabili uSolomon waye rich, uwana bethe ehlupheke efuna abantwana mfethu ngoba ukuswela into ukuhlupheka ukuthi ulaludlile ukuthi uphuma emenshini right kodwa mekukhona into ayiswele nje empilweni kukuhlupheka mfethu lokho. Uwana mfethu wayehlupheka engenabo abantwana, engabatholi inhlobo abantwana, ekhala ebibitheka usuku nemini mfethu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu simuzwe sethi uyayithatha impabanga ezaleni ayihlalise namakhosi mfethu. Uyabona ukuthi uNkulunkulu kuphoqa ukuthi uwana ayomfihla mo ehluphekeni amphushele mo ezaleni mfethu. Akabona ukuthi into esezaleni ayinako umuntu. Izothi namhlanje ungalingi ufuna ukuvela kanti ufihliwe. What are you saying mfundisi? Khona iphutha esilenzayo mfethu lokuthi siyavela kanti uNkulunkulu usifihliwe. uNkulunkulu usifihlile. Bakhona abantu mfethu abafihlayo mfethu ngamahlazo abo. Ungene ehlazweni kanti uNkulunkulu uyakufihla ngalelo hlazo. Akuyeke usehlazweni. Kunabo abantu uNkulunkulu abadedele ehlazweni kanti uzobafihla ngehlazo. Ukuthi uSathana angabanaki ukuthi babheke bayaphi. You know what kunabantu abadlule entweni mfethu kanti bafihliwe ngalezo zinto ukuthi uNkulunkulu angababoni ukuthi babhekephi. Kunabantu besibili uNkulunkulu bethi akabafihle ekuhluphekeni. Ukuhlupheka kuyenzeka uNkulunkulu akufihle kona ukuze nabathakathi bangathakathi, ukuze nabathakathi bangakunaki, bangazi ukuthi khonani kwena kusasa, bangazi ukuthi yini ezokwenzeka ngekusasa lakho. You know what ukuthi uhlupheka nje wena ukhala ngokuhlupheka kanti fana ngabe kade wafa ukube waba rich in time, ube washeshe waphumelela, kusekhona oHadebe abazokuthakatha. Kufanele kube khona abathakathi abazofa kuqala. Buku uJesu mfethu mangabe efihlwa mfethu, uJesu uyathathwa uyofihlwa eGibhithe, kuthi wakangalingi uJesu aphume eGibhithe engakafi eRoad. Kunabanye abathakathi abazoze bafe kuqala baphelelwa amandla kuyima uphumelela. Akuyona yonke impumelelo ezobulala i-enemy yakho. Khona ukuhlupheka ozodlaliswa kukona mfethu ukuze kufe i-enemy yakho. Mhla kwafi i-enemy yakho bese uyaphumelela. Ungalingeke ukuthi ufuna ukuphumelela. Bahlukile bathi abantu uNkulunkulu uzudlala itafula phambi kwezitha zabo. uDavide lo ngeke wena ufane noDavide. Mhlawumbe okwakho wena itafula londlala izitha zingasekho.